Sibingelele Mzansi igama usizwe Blose namhlanje sinesivakashi siqavile sino municipal manager walapha eMhlathuze umnumzane Nkosenye Zulu sizokhuluma about this and that ethinta nje uMhlathuze as a whole yazi ukuthi uMhlathuze indawo ekhula ngesivinini asibingelele Magebe sibingelele asithemba uhambe kahle okusuka le eMhlathuze uza la eThekwini hayi sihambe kahle uncomplain hayi asibonge lesichithe kakhulu isikhathi sika Mageba lana abantu abahloniphekile oMageba lonke leli elabo so sizobe lehlale nje epointini Mageba ngiyazi ukuthi iningi intuthu eyenzeka lapha eMhlathuze ake sibheke nje indaba ye-demarcation board Mageba ihamba kanjani niyayisupporta niyayisenga aniseki asithokoze kakhulu kwi-podcast ebukeka idlondlobala mawala angiqale ngokuthi ngithi udaba lwe-demarcation board ikakhulukazi ukhanya kwemngcele siyazi ukuthi ukhanya kwemngcele kwenzeka ngokulandisa komthetho i-Demarcation Act enikeza igunya-ke i-board ukuthi from time to time mangabe kuney'phakamiso ey'khona ezenziwa abathile ngaba amalungu omphakathi ngaba inhlanganisela ithile ithathe icubungule kuthe-ke ngo-2016 kwakhona isiphakamiso esayenziwa sizwa kuthiwa kwaba beqembu le-African National Congress nokho-ke isiphakamiso sasithi indawo yaseKingcetshwayo kushuthi kuyisifunda district municipality asibe metro which is category A so lesi singaphansi kwaMphemba now njengamanje yes umeya as we know we district uMphemba kodwa angigcizelela ukuthi ngaphansi kweKingcetshwayo kunomasipala abahlanu Imfolozi uMhlathuze uMthonjaneni iNkandla ngokunjalo noMlalasi now siyazi ukuthi uma ngabe kwakhiwa imetro kusuke kusho ukuthi kuzoba khona umasipala owodwa bonke abanye basuke bezophela so udaba lolu engikholwa ukuthi udaba olusifice ngesikhathi esibi lapho khona ikakhulukazi isimo sokuthi umasipala beseduze kwalabantu behlala khona sibalekile siyazi ukuthi umasipala nomasipala kulaba abahlanu ngibala nayo iKingcetshwayo eyisithupha enombolo 6 banelungelo ngokomthetho lokuthi baqoqe intela emphakathini banelungelo lokuthi bethule idingo nqangi ngokunjalo futhi nomphakathi njengabakhokhi bentela unelungelo lokuthi mangabe uneyinkinga uze khona eofisini eduzane kwamasipala uzokhalaza njalo njalo ziningi ke izinto ezithinta imetro lesiye sayibuka yokuqala inkulu kakhulu ethi kusho ukuthi kufanele bonke omasipala la bengikhuluma ngabo baphele kube khona umasipala owodwa ngaphansi kwesifunda saseKingcetshwayo nokuzokwenza ukuthi ke usizo lisuke eduze kwabantu lube central bonke ke labo masipala kuye kwanesithangami ekade sihlelo u-demarcation board lapho besho ngolethu ukuthi cha asikulungele njengamanje njengoba wazi ukuthi kakhulukazi omasipala abaningi basendaweni yaseKingcetshwayo ikakhulukazi ngabala kubo Nkandla ingxenye ethize esemthonyaneni ingxenye ethize esemlalazi njalo njalo basadinga ikakhulukazi idingo nqangeningi kakhulu ngakho isimo ngendlela esiseyiyo njengamanje lapho uhulumeni sakwazi khona ukuthi afake equitable share eNkandla okuyisabelo sokulethela abantu idingo nqangi asifake eMthonjaneni asifake eMlalazi asifake naseMhlathuze asifake naseMfolozi kubukeka kuseyinto esasisebenzela thina njengamanje ziningi ke nokho izathu ezithintekayo nezenza ukuthi kube into ebukeka ingezusebenzela njengamanje kodwa ukukhulu kakhulu ukuthi
wonke amaqembu epolitiki bala nayo i-ANC basho ngazwi linye ukuthi cha njengamanje asidingi ukuba imetro kulungile i-status quo sime njengoba sinjalo manje so bese kubone kusasa mhlawumbe Mageba ungakuveza nje ukuthi umasipala umhlathuze ongaphansi kweqembu lenkatha umasipala wasemhlathuze uphethwe ngohlelo le-coalition kodwa i-coalition iholwa iqembu le-IFP. Nokuyazwakala Mageba. Enye into engicabanga ukuthi ngibe ngifisa ukuyithinta Mageba bowu-driver laphana indaba yama-truck engathi sikhulunywe kakhulu kodwa ngathi iyaqhubeka Mageba busa drive ubhekile ngabo umhlathuze or eBay yake ngisho kanjalo ama-truck ayinqaba laphana ayadedelana ayikho indlela engcono engaxazululwa ngayo la daba lama-truck. Angiqale ngokuthi ngithi nje ukukhulu kungananasi umphakathi ikakhulukazi osemhlathuze ubukeka engathi ubukeleka phansi. Ngikusho lokho ngoba siyazi ukuthi ukuphathwa kodaba lama-truck ngomdlalo asuke eze echwebeni ecelezi port Port of Richards Bay njoba sazi ukuthi Port of Richards Bay ikakhulukazi iprocessa kakhulu ama-commodities ilahle chrome ngomdlalo nama yama-commodities so siyazi ukuthi esikhathini esiphambili bekuneyitimela eSouth Africa siyazi ukuthi uTransnet usebenzisa ikakhulukazi itimela mangabe uconvey ama-commodities now all of a sudden sizwe ukuthi itimela ziyashoda ezu-158 ezweni lonke ama-locomotives yes sezwa nokuthi kuba nokuthi kuphazamiseke ojantshi besitimela now kuyamangaza-ke lokho kithi njengomasipala esingaqondene kakhulu nalo msebenzi ngoba sibona ama-truck emultiply. Number one, imigwaqo yaseSouth Africa ayakhelwanga ikakhulukazi thina njengomasipala lebizwa ngokuphecelezi ama-access roads la khona lama-trucks egcwele khona ayakhelwanga iy'moto ey'sinda ngalolu hlobo ey'ningi ngalolu hlobo lento yenza ukuthi umgwaqo onakekelwa abakhokubentela basendaweni uthola ukuthi isimo sawo siyalimala ngokukhulu ukushesha manje-ke ingakho-ke ikakhulukazi thina njengomkhandlu dolobha wasemhlathuze sathatha isinqumo sokucha ama-trucks wastage ku-N2 which is a national road because vele ayi-national problem ngoba esikhathini esiphambili abegcwala ku-John Ross okuyisimo kade siphazamisa ikakhulukazi ama-motorists abashayeli nomphakathi njalo njalo ngakho-ke siwastage ku-N2 uSandral ucomplainile kakhulu ecomplaina ngokuthi ama-trucks astagelwani ku-N2 kodwa-ke igama lithi inkinga yeyitimela nama-truck udaba luka-Department of Transport u-Department of Transport kanye ne-department le ebhekene ney'ndaba zama-state owned entities oku-public enterprises fanele bahlale bakhulume babone ukuthi bazoyi-resuscitate kanjani indaba yeyitimela ulayini wesitimela ukhona nje awuphazamisekile oza emhlathuze ongakwazi uconvey amalahle ezemhlathuze ukuze ama-truck angabibikho kodwa-ke sesihambe sahamba sabona ukuthi sesikhulume kakhulu le ndaba sizama ukuthinta iminyango kahulumeni sizama ukuthi sithi reach out to them ukuze sikhombise ukuthi silinyalwa umgwaqo silinyalwa ingqalasizinda ngokunjalo njengoba wazi ukuthi ikakhulukazi ama-trucks nje emaningi kangaka-conveyor ilahle liba semoyeni uma lisemoyeni kulimaza impilo yabantu bendawo ngakho-ke sesize sathi ukuhogela yes indeed uku-inhaler uma ngabe ama-fumes ekhona emoyeni kuba isimo esingekho kahle hle nokho-ke sisebenza-ke ngokubambisana nabe-Air Quality Association ngokunjalo sinayo futhi nathi i-unit njengomasipala wasemhlathuze sebenza ukubambisana nomasipala waseKingcotshwayo
ebheke indaba ye-equality. Ingakho sesibona ukuthi cha sisohlelwe njengomasipala lokuthi lama truck asezokhokha ukuze sikwazi ukuthi silungise umgwaqo lo wonakalayo. Sinohlelo ke oluzayo oluphuthuma kakhulu oluzokwenza ukuthi bakhokhe ukuze kukwazi ukuthi ingqalasizinda ikwazi ukulungiseka. So bakhokhe even though besapake kwi-national road line bakhiphele khona sebekhokhela ukuthi bayangena baya echwebeni manje. Sisohlelweni lokuthi sakhe i-truck staging. Sibe nohlelo lokuthi ngenxa yokuthi i-port incane. So njengomasipala kunomhlaba ekade siwuhlinzekele ukuthi sokwenza ngawo enye into. Kepha sesiyaphoqeleka manje ukuthi silekelele i-port ukuze kukwazi ukuthi kube khona ukuthi offloadeke khona amalahle abese conveyeka nge-conveyor belt eya airport. Zonke ke lezo zinto zenza kube nesidingo sokuthi ikakhulukazi ngoba phela ayikho thina imali esiyenzayo njengomasipala. Akube khona abakushiyayo emphakathini wasemhlathuze ukuze sikwazi isithuthukise ingqalasizinda. Senze ne-service delivery ukuze abantu basizakale. So social investment of some sort? No. It's a direct investment to ingqalasizinda abayisebenzisayo ngoba uma esuka ku-N2 ama-trucks awandiza airport ahambe emgaqweni wethu. Njengoba ngisho nje ngithi siphoqelekile ukuthi si-advertise ngokohlelo lamathenda umunye umhlaba for stockpiling of amalahle ukuze siqinisekise ukuthi ama-truck ngoba njengamanje kubuye ngathi kusasebenza ama-truck ayathola ukuthi achithe ngokukhulu ukushesha ukuze akwazi ahambe ngokukhulu ukushesha nokuzosiza ukuthi sinciphise isibalo sama-truck senze umsebenzi ube lula futhi nakuyena Transnet. Omunye uzobuza amagebe ukuthi ikhona yini inhlelo zokuthuthukisa ke ichweba lona ngokwalo njalo singathi linomumatha umthamo omkhulu bese kufika lama-truck zikhona sesiye sethulelwa uTransnet kune-port master plan yokuthi ichweba lethu kunwebeka libe likhulu nesikuthokozela kakhulu njengomasipala. Sikuthokozela okunye sikuthokozelayo futhi ukuthi sinikwe ulwazi lokuthi i-port yethu ayizudila nje nama-commodities kuphela lokho kwenza ukuthi ibizwe phecelezi ngolimi lasemayini ukuthi it's a dirty port. Izophinda futhi yenze neminye imisebenzi nama-container njalo nokuzokwenza ukuthi i-port yethu ibe viable, umnotho ongenawo nophumayo ube mningi kakhulu nokuyisimo esaziyo ukuthi so kwakha amathuba emisebenzi kakhulukazi abantu basemhlathuze namaphethelo kanti futhi nomnotho osemhlathuze uzokhula kakhulu. Kwanje iziphi indawo ezila emhlathuze elisevisayo ezomhlathuze bongasibalela zona? Indawo phela zasemhlathuze amalokishi Ngwelezane, Inseleni, Isikhaleni. Isikhaleni ke sona esikhulu ngoba sinamawadi amaningi kakhulu ezala ku-50. On Inseleni? Inseleni ingaphakathi. Umkhumbuzo uMadlamini. Ingaphakathi kuthina ngokunjalo iRichards Bay neMpangeni kanye nezinye indawo ekhona ngaphakathi kuthina. Kodwa amawadi ethe sonke u-34. Yeah, ngajabulela amageba bese sibuya because first segment yethu iphela la. Bengajabulela ukuthi sibheke izinto enjengaleli ground la Richards Bay because ilapho engicabanga ukuthi iningi izinto ezijwayele ukuhostwa khona and all the stuff. Ngizwile futhi ukuthi ngathi neqembu lebhola ukuthi lona lixhaseka kanjani la emkhandlwini. Ngathi sokubheka futhi indaba zamanzi ke baje into ama-basic needs. Abantu amanzi bayawathola, abantu bayakhokha benza kanjani indaba zagesi ke okuyiyona into engicabanga ukuthi ibaluleke kakhulu. Asibonge kakhulu kumageba okwamanje sizothatha just a commercial break. We'll be back in a jiffy. 3, 2. Asesibuyile Mzansi, siyaqhubeka ne-podcast affirmation namhlanje sivakashele umageba oyi-MM lapha kumasipala wasemhlathuze eRichards Bay. Indawo enhle ngicabanga ukuthi singagcizelela nje umageba ukuthi nabantu abafuna ukuvakasha khona ney'ndawo zokulala laphana ey'ningi sengalala kuzona. Yinhle indawo yasemhlathuze. Imhlathuze impela idolobha elihle impela futhi idolobha elithuthukayo. Ukhuthazayo ukuthi abantu abalivakashe kakhulu iTheku uyabona ukuthi liyabhesta manje it seems
indawo njengamanje sine potential yokukhula lendawo ekhomba ukuthi ine potential idolobha laseMhlathuze akho lutho ongakulithole khona. Ngicela ukumvumela kakhulu uMageba ngisho nasemgwaqweni udriver kamnandi uyacruiser uzuyongena lapha usuke eThekwini ngicabanga ukuthi 1 hour 30 minutes Mageba kunjalo ndiseduze kakhulu kuze uDisemba bakithi sizwakalani lapha eMhlathuze kumnandi. Mageba ngicela sibheke enye into engicabanga ukuthi ikhathaza abantu abaningi lento eyithiwa ama construction mafia othola ukuthi kubantu abanjengani-ke kuma positionini njengo MM sabanifike ema-office bezodimanda imisebenzi leyo nto sibonile kakhulu la eThekwini nakwezinye iy'khubo zikahulumeni. Angazi noma into esiyenzeka yini laphana eMhlathuze or beyingenzeki niyivimba kanjani, beyenzeka niyihendisha kanjani? Angiqale ngokuthi i-administration lekhona njengamanje ifike manje ngiyihluthi impela phakathi kukamasipala ngokunjalo nabafowethu nodadewethu labo abazama ukuyiphilisa ngaleyo ndlela ka-30%. Lokho sokunikezwe leli gama very unfortunate la kuthiwa khona bayi-construction mafia. Esifike sakwenza thina sifike sahlala phansi nabo abafowethu nodadewethu sathi siyayi-understanda i-plight yabo ukuthi ikakhulukazi njengendlu emnyama isimo esiqhamuka kusona sonke isiphi. Kepha-ke asihlaleni phansi yonke into siyikhulume sizobuza izidingo zabo nabo ngokunjalo ba-understand ukuthi umthetho esisebenza ngaphansi kwawo uthini. Okokuqala-ke esifike sakwenza kube ukuthi sibe nokuvumelana ukuthi sizosebenza kanje. Ngoba eqinisweni eliphelele akufanele bona bahlale bethi babheka u-30%. Bheka ngoba sithe iqala i-term ngo-2021 National Treasury wathola umyalo wenkantolo enkulu Constitutional Court ethi i-BEE ayisekho emthethweni, which means 30% usuyilegal. Thina eyethu i-approach ithi sifisa ukuthi osomabhizinisi ikakhulukazi lawo abancane abampisholo bakhule ngoba busiphatha kabi ngempela njengohulumeni okhona endaweni ukuthi imisebenzi emikhulu uthola ukuthi ikakhulukazi abantu abampisholo abekho ababambile iqhaza kangaka kuyo ikakhulukazi ledinga unjiniyela nochwepheshe. Sifisa ukuthi bakhule baze bafike lapho. So indlela-ke esibambisene ngayo nabo ethi number 1 akuhlale phansi kukhulunywe kukithi njengomasipala ukuthi uma ngabe umsebenzi siwusawuhlela umemezela lube khona uhlelo lokuthi abantu bendawo bazothuthuka kanjani. Ngoba fanele sihambise phambili igama le-construction mafia bese siyakhohlwa ukuthi uma ngabe ithenda imenyezelwe umasipala ngenxa yokuthi ikakhulukazi amakhono asuke engekho endaweni kusuka nje umuntu waseGoli afika azothatha umsebenzi. Kusuke kubalulekile ukuthi umasipala ube nohlelo lokuthi kube khona umnotho othile kulo msebenzi ozosala ngendlela ehlelekile kubahwebi abasebancane bendawo. Kodwa-ke njengoba ngisho sigqugquzela kakhulu asifisi ukuthi bahlale babokho abancane, sifisa ukuthi ngokuhamba kwesikhathi bakhule. Ukhula kanjani-ke na? Ukhula ngokuthi uqala usebenze kona lokho okuncane bese u-CIDP ya-recognize ukuthi hhayi usuwakhile umgwaqo oyikhilomitha mhlawumbe waletha inkwali bese yak-accredite ngokuzayo njalo ufaka itiyela bese accredite kulokukhula njalo istage sakho. Masikhula istage sakho uyakwazi ukuthi uye ngokuye ubhekana nemisebenzi emikhulu. Uhlelo lethu-ke thina njengomhlathuze lume kanjalo kushuthi ngamafuphi asihluphekile kangako thina. Imisebenzi yethu ayimiswa kangako ngenxa yokuthi abantu bakithi laba abamnyama siyaxoxisana nabo, siyakhuluma, sahlala phansi sakhuluma nabo, kwakhona ukuvumelana. Namanje ikhona indlela yokusebenza. Uma ngabe kuney'nkinga abanazo bayabuya sihlale phansi futhi sikhulume. Asinankinga thina. Hayi nibambile usho kanjalo uMageba i-MM yalaphana eMhlathuze sisahleli naye lana uyasitshela uyasichazela ngokwenzeka la kuleli dolobha idolobha uMhlathuze. Kunjalo idolobha impela uMhlathuze futhi engifisa ukugcizelela kakhulu nesiyiqatsha ngako idolobha laseMhlathuze bizoliphecelezi i-secondary city. Thina we are a non-delegated municipality futhi ngamanye amazwi ukusebenza kwethu kuphethwe National Treasury. Kubalekile ukuthi kuveze ukuthi
sinama clean audits iminyaka ewu8 ilandelana wesi9 lo nyaka siya kuwo nakhona futhi noma kanjani ngenxa ukuthi imali siphatha kahle imali zomphakathi sophinde sithole futhi clean audit okunye futhi okubalekile okuwuphaphe ekhanda lethu ukuthi eSouth Africa yonke nje kunama secondary cities or Randburg njalo namanye nathi ke singumhlathuze si secondary city njengoba sonke siphethwe uNational Treasury uyena ubheka amabhuku ethu abone ukuthi sifithi kangakanani ukwazi ukubhekana nenselelo zokwethula idingo emphakathini. We are the only secondary city in South Africa ibudget yawo efunded kulesimo esinzima kanje somnotho ngani ngoba imali zomphakathi siyiphatha kahle siyayihlonipha while isiqinisekisa ukuthi idingo nqalizayo emphakathini kodwa sikwenza lawo ngendlela okukhulunga musi ukuze sikwazi siqikelela ukuthi indlela esisa ngayo ama services kubantu njengamanzi nogesi sikwenza lokho kube sustainable. Angiphinde futhi ngidlulise ukuthi sithe masifika ekakhulukazi sile administration safica inkinga enkulu yokuthi amanzi ahlupha endaweni yasemhlathuze nokho ke sesizamile ukuthi eindaweni eziningi sibe nenhlelo ezinzile njengamanje lesicela ukuthi ikakhulukazi umphakathi ube nabo ukuthi sibekezelele ngekhathi ethile ngenxa yokuthi siyazama ukuthi siphushe uhlelo lokuthi abantu bawathola amanzi okunganqamuki. Njengamanje siyaphoqeleka ukuthi ngenxa yokuthi icapacity esinayo yamanzi ikakhulukazi endaweni zasesikhaleni la bizwa ukuthi nina bangaphandle lethi kanti isikhaleni senkosi lapha siyazama ukuthi amanzi akhona ngekhathi ezithile ikakhulukazi labantu basuke bayadinga khona kakhulu anisho khona ikhathi la bengawadingi khona kakhulu kodwa ukuze uma bebuye emsebenzini ukuze bakwazi ukwafica ekhona sike siphoqeleke ukuthi okwamanje siwaration kune project lesiyenzayo ibizwa nge-package plant ewu-15 megaliters le package plant le ebiza kakhulu sizama ngayo ukuthi si-increase capacity yamanzi ukuze amanzi ukuthi akwazi afike kuzona zonke indawo njengako Felixton nakwezinye indawo ngokungaphazamiseki kodwa okubaleke kakhulu ukuthi kufanele kube ukubambisana phakathi kukamasipala nomphakathi uma ngabe umphakathi amapayipi ungezwanakekela amanzi uthola ukuthi ayavuza nje kusuke kuzolimaza ipressure yamanzi nomthamo wamanzi okwenza ukuthi uthole ukuthi endaweni ezikude naseyindaweni eziphezulu amanzi ayaphuza ukufika khona kwesinye isikhathi angafiki inhlobo sesiphoqeleka ukuthi siwahambise njengama-vacuum. Engifisa ukugcizelela ukuthi siyazazi inkinga zomphakathi ikakhulukazi usemhlathuze ikakhulukazi siyazi lapha endaweni yasentambanani ukuthi umphakathi wakhona ikakhulukazi ko-Ward 32 laphaya umphakathi wakhona unako ukuhlukumezeka ngenxa yokuthi amanzi asahanjiswa ngama-vacuum khona kodwa-ke bayabona nabo ingqalasizinda siyayifaka phansi siyandisa icapacity ngenhloso yokuthi bakwazi ukuthi bathole amanzi azobanika isithunzi bathole amanzi emagcekeni. Abekho abantu ekuthiwa balimaza amapayipi lawo ngenxa yendaba zamathenda ukuthi bathole ukuhambisa bona amanzi ngama-vacuum lawo ayikho into enjalo eyenzakalayo sifice kukhona lokho abantu bebelimaza ingqalasizinda ukuze kungena ama-trucks a-private into yokuqala sifike sawavala lawo ma-truck ukusimangazayo ukuthi silo siwavalile ama-truck hayi amanzi ayaqhubeka yaphuma la iphuma khona siyibona njengomasipala sinalo uhlelo lokuthi sisebenza kahle lokho-ke siyaqonda ukuthi bakhona ikakhulukazi osomabhizinisi abansundu njengami nawe nje abaphila ngako ukuthi banama-vacuum nawo kufanele asebenza yiphi indawo kufanele asebenze kuyo kufanele asebenze kuhulumeni njengamanye ama-vacuum akhona angaphandle emahlanu kuphela amaningi ama-vacuum akamasipala siyaqhubeka futhi siyawathenga unyaka nonyaka ukuze ngoba siyazi ukuthi noma ngathiwa infrastructure sesayilungisa kodwa kuyohlala kube khona inkinga ngoba siyazazi izinto zomnjiniyela ziyahlupha zenza ukuthi njalo sihlale zife ingakho kubalekile ukuthi i-backup ayihlali khona ukuphinde kusiphazamise kakhulu-ke ilento yalesilwane ethiwa i-load shedding i-load shedding le isuke isho ukuthi injini eyiphampa amanzi ukuza emphakathini lesikhathi ugesi ungekho suke imilelo exactly leyo nto yenza ukuthi-ke
umthamo wamanzi ushone phansi abantu sibe sithi isikhathi esonza ukuthi bahlale bengenawo amanzi kepha ke sesikuzamile njengomkhandlu semhlathuze sesithenga injini ezinkulu ngoba sesibonile impela uhulumeni cha udaba lagesi limhlulile completely udaba nje leqedi lo shedding into nje esingaboni ukuthi iyokwenzeka mzukwane kunjani ingakho sesithatheke imali yabakhokhi bentela sathenga injini ezinkulukazi uqinisekisa ukuthi uma kunelo shedding cha ibudget phela yagesi vele kodwa ngithi siyaphoqeleka ukuthi sihlala ama priorities sasiwabheka ngenxa yokuthi amanzi ayisilungelo lesibalekile kubalekile ukuthi i-delivery yawo kubantu siyivikeleke ngokuthi ke sithenga injini ezinkulu ngokwe-budget ekhona eminyangweni waka-infrastructure ukuze abantu bakwazi ukuthi uma ngabe ugesi ungekho injini ithathe over siqhubeke nokuphampa amanzi aqhubeka amanzi ayikubantu Makeba into engifuna ukuthi ngingayiqedi le interview ngayibuzanga indawo ye-ground lapha e-Richards Bay ngiya-understand futhi ukuthi ningani club nisibize sizohlukanisela unyaka to the very same ground lukhona uxhaso olunika iclub le yebhola i-Richards Bay mhlawumbe ake ngiqale ngokuthi ngithi mabili ama-club esinawo sine-Mill Park United edlala ku-First Division abese-ke siba ne-club ekhona edlala ku-Premier Soccer League okuyi-Bay United lokho-ke kubalulekile ukuthi sistrike ibalance njengomasipala ngoba angithi kunama-team amaningi othola ukuthi akhona gcwele yonke indawo la emhlathuze ngokunjalo nabathanda ibhola basafisa ukungena emidlalweni webhola while kubalulekile ukuthi siqikelele ukuthi nabo laba abancane bakwazi ukubasizakala kepha-ke siyazama ngako kusemandleni njengomasipala ukuthi silungise silekelele ikakhulukazi ama-club ethu ngale ndlela-ke kuthe ngonyaka ka-2021 umasipala wathatha isinqumo ngoba i-ground sifike sile administration lise simele sibe kakhulu livuza amanzi lingekho esimeni sokuthi uPSL engavuma ukuthi ama-club anjengo-Sundowns no-Kaizer Chiefs nawo wonke ama-club namazulu abakhona lakithi kwaZulu Natal azodlala ne-team yasekhaya khona kuleli ground nokwenza ukuthi i-team le yasekhaya omabili nayo i-Mill Park badlala khona la eThekwini ko-Princess Makoko Stadium i-ground lethu-ke lasemhlathuze Regional Sports Complex siye safaka imali engaphezulu ka-200 million ukuzama ukuthi silungise nokwenza ukuthi-ke noma ngathiwa besithanda ukuthi silekelele ikakhulukazi i-club le i-Bay United lokho kusinqinda amandla ngoba okwamanje sisabhekene nokuthi asilungise ingqalasizinda ibe sesimeni esikahle imali sesimeni esikahle-ke sesiyophinde sibuyekezeke ngokuqhuba kwesikhathi ukuthi sihlangabezana kanjani nokuqinisekisa ukuthi i-club ilekeleleke ukuze kwazi ukuthi iqhubeke phambili ngoba le club le i-club phela indawo i-club okusizakala ikakhulukazi yonke intsha wonke umuntu omusha mangabe edlala ibhola egroundini lobhoqo lapha usuke azi ukuthi kusasa kufanele afike lapha nali ithuba likhona ngoba nayi club ikhona endaweni siya-understanda lokho siya-understanda futhi nokuthi uma sekulungeke i-ground lethu leli njengoba selizolunga nje maduzane mhlawumbe kunokwenzeka lo nyaka uphele sekuright ngoba isiningi kakhulu imali sesiyifakile siyevile ku-150 million silungisa i-ground ngendlela esifice isimo salo sikuyo uma ngabe-ke i-ground-ke lilalunga ngisho abahwebi abancane bazokwazi ukusizakala indawo zokulala zohlala igcwele ngoba uma ngabe kuzodlala ibhola uzama-support kakhulu ne-Orlando Pirates angazi sisahlendaye uMr Nkosenye ubageba uZulu MM laphana emhlathuze enye into engafuni ukuthi siqede futhi akile interview singayithintanga i-airport bageba ngizwa indaba engazi noma zinhle noma zimbi zokuthi dilungise i-airport bayizo-accommodate more flights and stuff like that. Tell me more, okay, because wena ulazi kahle udaba.
Angiqale ngokuthi ngithi so omunye umasipala abayi few if not the only municipality isifundazwe saKwaZulu Natal on airport esezingeni elifana airport esinayo njengamanje. Kepha ke njengedolobha elikhulayo sesibonile ukuthi airport yethu incane. Njengoba sazi ukuthi esibene sona njengamanje ayikwazi ukulenda amabhanoyi amaningi kakhulu. Sibona ke amabhanoyi ethu akhona ehlale egcwele. Okokuqala, okwesibili baningi osomabhizinisi abasi-approachayo abafisa ukuhweba nathi ngokumkhakha we-aviation njalo njalo. Ingakho-ke umasipala usuthathe isinqumo sokuthi ikakhulukazi kunale issue ye-accessibility ukuthi i-airport yethu isekhoneni icashile. Esikwenzayo njengamanje ukuthi sesihlonze umhlaba oseceleni oseduze nje kwa-N2. Sisebhizi-ke nohlelo lokuxoxisana ikakhulukazi nabanikazi bamaplazi. Njengoba sazi ukuthi umhlaba omningi ezweni lakethu sesizandleni zabantu abamhlophe. Siyaxoxisana-ke nabo ukuthi bawudedele omunye wawo ungaphansi kokukhosi bendabuko ngokohlelo luka-ITB yama-transport. Siyaxoxisana-ke nabo bawudedele umhlaba. Kodwa niyazwana? Kakhulu siyezwana mfowethu. Kuzokwenzeka-ke uhlelo lokuthi sakhe i-airport enkulukazi izokwazi ukuthi ilenda amabhanoyi amakhulu. Dubai sothi international airport nosuka nje direct nithi cababa bese nehla nje ngo-N2. No, kuyazwakala Makeba. Makeba ngicabanga ukuthi okuningi sikukhavile nothangesi ucabanga ukuthi khona esingakukhavanga sengingayibuzela nje ukuthi uMakeba kwezemidlalo uMakeba usichitha kanjani isikhathi sakhe nje bengekho emsebenzini onzima walapha namasipala. Mina-ke ngumfundi nje ngaba nesifo esibi sokuthanda incwadi. Kodwa ngale kwaloko ezaqeda isizungu ngiyayithanda kakhulu. Kusasa nje singesibuka i-rugby amabhokobhoko la lesiyiqhenya kakhulu ngawo. Ngokunjalo nabafana be-cricket lesiyiqhenya kakhulu ngawo. Siyafisa-ke nebafana engathi nayo ngalelo zinga phela ukuze sikwazi ukusiyiqhenya. Ngathi sifikile idlale i-draw laphana. Asifuni i-draw, sifuna iwini. Angithi amabhokobhoko ayehlulile iFrance. Sifuna nje kuthiwe iSouth Africa yehlule iFrance ngebhola. Kodwa Makeba siyayiqhenya lelo banyana. Kakhulu intokazi zimisele kakhulu. Especially ulimi. Impela sifisa ukuthi nebafana ifike ezingeni lebanyana. Nesiyadlule phambili. I know. Siyabonga kuMakeba kodwa emculweni uMakeba ngiyazi ukuthi uyithandele incwadi ngiyakhumbula ngangifunda phongoye kwathi ukubola. Uyithandele ukubola. So ngakumculo uthanda muphi? Mapiano? No, mina mfowethu mangabe kuzwakala kahle nje endlebeni. Uphakathi. Ngiyakuthakasela. Noma uthahlobo lomculo kodwa ikakhulukazi ngithanda kakhulu umculo wala ekhaya. Ngoba siyafisa phela ukuthi namaciko ethu la eSouth Africa ikakhulukazi amaciko ethu thina njengeNdebisholo nawo phakame nawo abesezingeni lomhlaba ukuze akwazi ukuthi ayiphilise ngomculo wawo siwuthanda kakhulu. Mzansi besivakashele namhlanje uNkosenye uZulu uMakeba osuka lapha kumasipala umhlathuze okhula ngesivinini osondela kancane lapha emkhandleni wethiko. Asithokoze kakhulu Makeba ngesikhathi sakho hopefully uzothiwa kahle bese ubuyele ekhaya. Asithokoze kakhulu. Thank you.